Khehla lami, ngiyazi ukuthi abantu abaningi uma behleli nami kukhona abakufundayo kancane kancane. Yeah. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi uma ngikhuluma into ethize kwabanye ifike ihlale kahle, kwabanye ayihlali kahle. Kodwa awubambe namagama amabili amathathu khehla ngingakasukumi. Yeah. Anginendaba nomuntu wangaphandle ukuthi sixabene naye. Anginendaba nomuntu ongangazi ukuthi sihlangane emall sanyathelana sagcobana sahlukana sahamba naye. Kodwa ngiyasesaba isitha sasekhaya khehla. Ngiyamsaba umuntu oyisitha ongazi ukuphila ukusuka nokuhlala kwempilo yami. Ayikho into eyingozi njengokuba nesitha sasemndenini. ISouth Africa yonke khehla inesifo abangeke futhi basiraise abantu, isifo sokuxabana kwemindeni. Ayikho into eyingozi njengokuba nesitha sasekhaya. Ayikho into ehamba phambili eNingizimu Afrika njengokuxabana kwemindeni. Ungababona abantu behle kwakhuluma omunye umama ngelinye ilanga ngikhula, ngikhumbula kahle ngangisafunda isikole mina ngikhula ngihlala emzini yabantu. Kunamagama engawabamba namanye namanje asahlele enhlizweni yami akhulunywa ngomunye umama wayekade ecebile nemali yakhe eningi. Wathi ngane yami ungawuhaleli umcebo wabantu, ungawuhaleli, ungayihaleli injabulo yabanye abantu ngoba awazi ukuthi ngaphakathi kubo kuhlelile. Ungabahaleleli abantu abacebile ngoba ungathola ukuthi kuleyo mcebo kunezinyembezi. Kunokugula okuphila ngaphakathi kimi okungayidingi imali, othola ukuthi noma ngathiwa nginemali engakanani kodwa angikwazi ukusinda kukho. Sonke khehla ngifuna ukuthi emindenini eminingi kunokunukana ngobuthakathi, emindenini eminingi kunokuxabana, kunokungezwani. Ayikho into ebuhlungu njengokuba nesitha sasekhaya. Izokulimaza leyo nto mntakababa, ngoba lo muntu ukwazi ukusuka nokuhlala kwempilo yakho, uyakwazi ukuthi uthandani, uyakwazi ukuthi ufunani. Ngiyamthathela umuntu ongaphandle khehla, ngiyamthathela umuntu oyihambile ekudeni esixabeni naye ngoba vele angidli iparish lakhe, kodwa ngiyamsaba lona enhlala naye egcekeni ngoba uyazi ukuthi yini engiyifunayo, yini engiyithandayo, ngihlela ukwenzani futhi. Ngiyasesaba ke khehla isitha sasekhaya. INingizimu Afrika yonkana nje engazi ukuthi ingavula amadlebe ilalele whatever oyenzayo, awukumqaphela umuntu oseduze kwakho ukuthi angabe akekho yini noma angabe akanabo yini ubungozi njengoba esondele kanjena eduze kwakho. Ibambe khehla.